Ufika ngo-10 ubusuku zakhona. Wesikinkili. Amabili amathathu nje. Amazwi nje amabili amathathu ngalo mshado wendumezulu. Inkinga manje ngifike kabi, kodwa ngoba ngicabanga ukuthi ube impumelelo, kuhle lokho ukuthi uNdaba Ezitha abe nelokhuzane noNdlunkulu, amthathe phambi kwethu. Mina njengoba ngila nje, ngize ngoba ngizobona uNdaba Ezitha. Iswale ekhethani ngoba ngichaza ukuthi into enhle iyasaphota. Mina ufana nomuntu wesilo ngoba ngasekhaya sewuyena phethe unondaba babathi. Inkosi yakho. Yeah. Uphethe Nkosi uyena. yami. Yeah. Siyabonga. Ngiyathemba ukuthi ujabulile ngobona umcimbi omuhle kangaka. Jabule kakhulu lomdlalo ngoba gcina usuka ngithi kubalulekile ukuthi ngithathe umhlaba embokozi, kodwa usupport ukuthi umcimbi wethu. Yeah. Hayi, siyabonga kakhulu. Yeah.